Khona le ngelosi ekuyisalukazi esingithandayo, esingikhulekela mihla namalanga, esingifisela okuhle, esingafuni lutho ngami, esithi nanoma ngayenza amaphutha, simile, sinethemba ukuthi ngelinye ilanga ngiyophumelela. Sinesifiso sokuthi ngizogana emzini ozongithanda nendoda ezongithanda. Sinesifiso sokuthi ngeke ngilale ngendlala. Sinesifiso ukuthi ngathi inyembezi zingeke zibe khona ebusweni bami. Ingelosi engihamba nayo. Ingelosi mawuthi uyayibuka, ingelosi does not mean ukuthi ukhokho wakho, ingelosi does not mean ukuthi ugogo wakho. Ingelosi yilo muntu emndenini ithe mawuzalwa wakukhulekela wakuthanda. Ingaba ngeSotho ba re ke motlapepuwe, yiloya ongasuye uye wasemndenini, uma wakhe weza naye esemithi kodwa leso salukazi sakuthanda, isona ingelosi yakho. Ithi mangisiculela mina intombi yakwaNdlovu oGatsheni oboya bonyathi obusonga busombuluka ngokuswela abelusi, ithi mina indodakazi eyi mina khabo mama ninoShabalala oMshengu idonga likaMavuso waNgwane sidaba silithuli, ngithi mina nina bakabokhokho nina bakwaNkosi Ndlangamandla Mntungwa nina baseMandlovini. Ithi mase ngiyikhumbula le ngelosi ngiyiculela mina ngoba ngingakwazi ukucula, kodwa nje le ngoma njalo mayifika ngathi ngakhala inyembezi. Angikwazi ukucula kodwa ngizozama. King bathi ngeSotho sedi la ka mponisetse tsela ke tsamaye. O lefifi hape o se baka ntsamaise. Ha o le teng Nkosi. Eyi. Ithi uma uphahla ukhuleka emadlozini, ukhuleke ey'thunyweni ungayikhohlwa ingelosi ehamba nawe. Ungayikhohlwa ngoba idlozi lingakujikela, isithunywa singachela, kodwa ingelosi iyohlezi iseduze nawe. Ingelosi. Ingelosi ngeke ikushiye, ngisho nanoma wenza amaphutha, ngisho nanoma wakhulelwa, ngisho nanoma waba yisifebe, ngisho nanoma ingelosi iyohlezi inethemba la kuwena. Uthi cha kodwa, cha kodwa, yohlezi ikumele.